Sanibona nonke bathanda bohlelo ka Professor FT Gumede. Ngiyabula ukuphinda ngibe nani bafowethu. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba enkulu ethinta nje ababuyisi. Umelaphi wendabuko, umelaphi wesintu, umelaphi wezifo ezahlukahlukene, uDr Mnguni nosanda kuhlonishwa njengosolwazi kwezokwelapha. Mina ngimbiza ngeFamily Doctor ngenxa yesiphiwo sakhe sokulapha izifo kumbe izigulo ezahlukahlukene enjalo nje uyahlola. Abakwa Dr Mnguni Herbal bathi impilo ibalekile, ngakho ke waza wena nomndeni wakho nizothola usizo nanoma yiphi inkinga enibhekene nayo. Uyatholakala eNanda eMawoti kanti naseGoli uyafika. Bheka nje uzobe khona ngomhla ka5 kuFebruary eSoweto eMndeni South ku number 1625 Mukwena Street. Ngemniningwane ungashaya ku 081 295 0682 081 295 0682. Abakwa Mnguni Herbal ungena ukhala uphume umamatheka. Ababuyisi zinhlamvana nje Nkosi yami eyifana nobhontshisi ma ubhontshisi usakhiwa laphana emasimini kuthiwa ke ababuyisi. Laba ababuyisi impande esiza umuntu wesifazane ozohlala iminyaka nomuntu bethandana, emva kalokho bese bahlukane ahambe lo owesilisa ayothola omunye wesifazane. Ababuyisi bayamsiza umuntu wesilisa ohanjelwe umuntu wakhe wesifazane amthandayo, kodwa uthola ukuthi usehambile wathathwa abanye abantu. Laba ababuyisi ke ibona abasetshenziswayo njengomuthi okwazi ukusebenzisa ukuthi lo yamuntu akwazi ukubuya. Lento lena yababuyisi iyinto ekwazi ukusiza umuntu othi nganginezimali kodwa zaphela, nganginemfuyo kodwa yaphela, nganginomuzi kodwa waphela, nganginomshado kodwa waphela, nganginomsebenzi wangiphelela. Lento isebenza ukubuyisa into wena owawunayo kodwa yagcina ingasekho. Leya mpande impande ekhona eyayiphathwa yilaba abantu okuthiwa abathwa, okuyimpande okuwukuthi mawuyilanda ngokwehlathi inamasiko akhona ukuthi ukwazi ukuyikhunga bese uyayithola, ngoba izokwazi ukubuyisa izinto zakho owawunazo, izokwazi ukubuyisela umuntu wakho omthandayo. Ngoba abantu abaningi bazi ukuthi umuntu makuthi uhambile kumele kwenziwe isikhafulo, makuthi umuntu uhambile kumele kwenziwe amabutho athunyelwe alandwe. Kodwa sithi akuwona wodwa amabutho abuyisa umuntu, akusona isikhafulo sodwa sibuyisa umuntu, kodwa babuyisa umuntu wakho noma bewumuphi, ngoba kusuke kuyinto yakho kufanele mayibuye, ingathathwa ingadliwa abezizwe into yakho. Lento engikhuluma ngayo iyenza ukuthi noma bekuthiwa unedlozi ebelukuphi inhlanga, unethongo ebusuku buphupha izinto zenzeka, buphupha izibonakaliso okuyizona, akusenzeki. Lento iyakusiza, ikusize lekuthenini libuye idlozi lakho, ukwazi ukuyibona izinto. Ubunesithunywa, ubunengelosi ebekwazi ukutshela ingelosi ukuthi namhlanje kuzoba nje kuzoba nje kuzoba nje kuzoba nje, kodwa manje le ngelosi yakho ayisekho. Uyakwazi kunomuntu ozothi mina ngangihlola bangivala, mina ngangiprofita bangivala. Ababuyisi bayakwazi ukusiza. Ngangiyithola imisebenzi kodwa kwangibhedela. Ababuyisi bakubuyisela esimeni sakho ozalwe naso, bakubuyisela enhlanhleni yakho ozalwe nayo. Yinto ke lejulile angeke mhlawumbe omunye umuntu ayazi, noma engayazi uzongayenza ngalendlela esichaza ngayo noma esiyazi ngayo thina leli khambo kuthiwa ababuyisi, ezodinga umuntu noma bakuthiwa abukuphi abuyiswe into zakhe lisetshenziswe, ebona kubuya ngawani okudliwe isikhonyana bese kuyabuyiselwa. uJehova uyanithanda, uJehova kanenzela umusa. Ningakhohlwa ukusubscribe kumahala, ngena subscribe uhlale ube yilunga laka Dr Mnguni TV. Inkosi nibusise, amen.